Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba, siyabonga ntambama nje ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Siyabonga Baba ukusigcina, sibonga ukulibona lolu suku oluhle kangaka luneyibusiso. Siyabonga Baba wethu ongcwele, wena ongahlulwa yilutho, wena udalile izulu, wadala umhlaba, waba isenabelo. Uyini Nkosi umuntu ongazani nawe? Liyini Nkosi ithemba lakhe uma engazange aqonde akwazi? Baba wethu ongcwele, sisondela kuwe, uthe ezwini lakho mayekhona uswele ukuhlakanipha akakucele, ngoba wena uyapha ungajakadi. Siyacela-ke Nkosi ukuhlakanipha kokulalela, siphe indlebe ukuba sizwe izwi lakho, usiphe indlebe ukuba silalelisise, bese usipha amandla ukuba senze njengalokho sizwile. Sisize Nkosi, singahambi ngokuqonda kwethu nangokuhlakanipha kwethu, kodwa sihambe ngomoya ongcwele, lowo omthumile ukuba azosilungisa, siqondise, sifundise konke njengalokhu ushilo ezwini lakho. Siyakholwa Nkulunkulu wethu ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi njengalokho Nkosi umthumile Moya oyingcwele ekuphileni kwethu, yena uzosifundisa, aqondise izwe ngalokho okuthandwa uwe. Siqondise-ke Nkosi nathi ngalokho okuthandayo, ukuba senze njengalokhu ulindele ukuba senze. Biyela izwi lakho sisazolifunda, Nkosi usiphe isineke sokulalelisisa, nesokucabangisisa, nesokwenzisisa. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Nginibingelele-ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku. Siyamdumisa nje, akekho ofana naye, nongalinganiswa naye. Namhlanje-ke sizofunda incwadi kaNumeri eTestamentini Elidala, uNumeri uchapter 20. Siqala ukufunda nje kuverse 7. Isihloko sale nkonzo yethu izothi nje uJehova uthokozisa ukulalelwa. Uxolo. Uthokozisa ukulalelwa kwezwi lakhe. Uxolo bazalwane. Niyazi umkhuhlane iphumile, kodwa-ke siyanqoba nokunqoba ngayo wasithandayo. Sizoqala-ke sifunde kuverse 7. Isihloko bengisiphe le nkonzo sajika nje, bengithe qiniseka ukuthi ushilo uNkulunkulu, lalelisisa ngoba kulula ukuchezuka. UJehova yena uyathokoziswa ukulalelwa kwezwi lakhe, kodwa wena okwakho qiniseka nje ukuthi ushilo, bese futhi uyalalelisisa ngoba kungalula nje ukuchezuka. Ningixolele-ke, sinomkhuhlanyana nje la ekhaya, kodwa konke kuzodlula, niyobekezela. Sifundeni-ke uNumeri chapter 20 siqale kufunda kuverse 7. UJehova wakhuluma kuMose wathi, thabatha intonga ubuthe inhlangano, wena no-Aroni umfowenu, nikhulume kulidwala eliphambi kwamehlo abo ukuba liveze amanzi alo. Uyakubavezela amanzi edwaleni ukuze unike inhlangano nezinkomo zayo ukuphuza. uMose wathabatha intonga phambi kukaJehova njengalokho eyalile. uMose no-Aroni babutha ibandla phambi kwedwala. Wathi-ke kubo, yizwani manje nina bahlubuki, siyakunivezela yini amanzi kuleli dwala na? uMose
waphakamisa isandla sakhe walishaya idwala kabili ngentonga yakhe. Kwaphuma amanzi amaningi, inhlangano yaphuza kanye nezinkomo zayo. UJehova wathi kuMose naku-Aroni, "Njengalokhu anikholwanga yimi ukungingcwelisa emehlweni abantwana bakwa-Israyeli, ngalokho aniyukungenisa leli bandla ezweni engibanike lona. UJesu Kristu uyinkosi." Izwi lakho, Nkosi, khuluma ngalo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Nanso-ke indaba, bazalwane. uMose akayena owokuqala ukungatoliki kahle umyalezo kaNkulunkulu. Sibaningi asitoliki kahle umyalezo kaNkulunkulu. uNkulunkulu asho kuwe okuthize, wena bese ukwenza ngendlela ehlukile. Mhlawumbe uhlale phansi ucabange ukuthi uNkulunkulu uthe, so ukuze ngifinyelele la esho khona uNkulunkulu kufanele angenze 1 no 2 no 3. Okuwukuthi uyacabanga, ufuna ukuhamba ngokubona. Kanti uma ngabe uzothi, uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma, uthathe njengoba kunjalo, ubese umema umoya ongcwele ukuthi umoya ongcwele ngidirecthe njengalokhu uNkulunkulu ekhulumile, then awuzukuchezuka. Qaphela ungachezuki. Akuyedwa-ke uMose ekuchezukeni, bachezukile nabanye esizwa ngabo khona ezweni. Inkosi uSawuli nje uyena ovukayo enhlizweni yami, owachezuka emiyalweni kaNkulunkulu ewuzwile, kodwa wayesebenzisa ingqondo yakhe ukucabanga. uSamson naye wachezuka, naye wasebenzisa ingqondo yakhe. Baningi, ngisho nenkosi uDavide ichezukile, yasebenzisa ingqondo kuze kuvele isifo aze kufike la ethi khona uDavide, kungcono ukuwela esandleni sikaJehova kuze kubheduke isifo ezweni, ngoba wayechezukile, wahamba ngokucabanga kwakhe. Bathandekayo, kwaNkulunkulu asihambi ngokucabanga kwethu. Kumele nje simlalele umpostoli uPawulu uma ethi ngiyawutuba umzimba wami. Uma ngabe uzoyituba, kusho ukuthi utuba ngisho ingqondo ukuthi ayithobe, ilalele ukukhuluma kaNkulunkulu. Uthi-ke laphayana kuSamuel wokuqala, isithi Samuel wokuqala, yebo, uSamuel wokuqala laphayana inkosi uSamuel emthuma ukuthi akayonqoba u-Amaleki. Uthi mayemthuma instructor uNkulunkulu, uthi uchithe impela konke. Uma ungafunda uverse 3 usho njalo, hamba unqobe u-Amaleki, uchithe impela konke anakho, ungamhawukeli, kepha bulala abesilisa, abesifazane, izingane, nabancelayo, nezinkabi, nezimvu, namakameli, nezimbongolo. Kodwa uSawuli uma esefika laphayana, izwi alizwile livalwa imicabango yakhe. Usecabanga ukuthi, yebo khona uNkulunkulu ushilo kanje, kodwa manje lezi zimvu nalezi iy'nkomo ey'khuluphele kangaka, besingamenzela uJehova umhlatshelo, sibonge ukuthi usinqobele le mpi. Kuhle afisa ukukwenza, siyakwenza nathi bazalwane kakhulu. Kulezi insuku ey'dlulile kuke kwakhulunywa kabanzi ngokuthi injani
iy'shumo oy'khiphayo noma umnikelo wakho, kukhona abawulanda la kufanele bengawuthathi khona, bazonikela ngawo. Njengokuthi nje mhlawumbe uwine ilotho, ngiyalinganisa bazalwane. Uwine ilotho usuyonikela kuNkulunkulu ngayo. Uthandane nomuntu wathola umntwana ungashadile, usuyonikela ngaleyo mali. Kukhulunyiwe ngakho. Ngenza nje umzekelo wokuthi siba nemicabango emihle kodwa senza izinto ezi-wrong. uSawuli lapha unomcabango wokuthi asibonge, sinikele kuNkulunkulu sibonge. Iphutha lokuqala kuthiwa angashiyi lutho, angahawukeli lutho. Useyihawukela inkosi u-Agagi, uyamthatha ephila, uyaxoxisana naye. Yeyi, izono zethu bazalwane siyayiklasifaya ngesinye isikhathi. Uyazi ngesinye isikhathi ube nesono nje othi, hawu ngeke ngihlukane-ke nalokhu. Ukwenza inkosi, uthathe u-Agagi wakho ummise lapha phambi kwakho. uNkulunkulu ethe chitha konke. Athi uNkulunkulu uchitha konke. Wena uthatha inkosi, the big one, uthi ubamba ufisha omkhulu. Bazalwane, into ekhona lena, angikazi ngiyaphi lapho. Kodwa-ke engifisa ukuthi ngigxile kukhona ilokhu ukuthi uNkulunkulu uma esilanda ezonweni. Ngike ngalalela enye i-clip ebikhuluma ngokuthi umuntu waba nento yokuthi umfundisi washumayela kwazuzeka owesifazane. Wathi esezuzekile esephendukile, kwakhona isicelo somshado. Uma sesifikile isicelo somshado, usisi lo uyazi ukuthi ngeke sabathola abantwana, kwaphuma isibeletho, ekhipha isisu. Umuntu lo, usisi lo aye kumfundisi athi, wena ongilande laphaya, lapha bengicwile khona ngi-comfortable. Indaba nansi manje inje, wena futhi usungilethela isimemo somshado, kodwa indaba yami ila, ngiselaphaya, ngenza kanje kanje, angeke ngisabathola abantwana. Kusho ukuthi umfundisi ngokukholwa wathi, Nkosi, wena ongithume kuye lo, zibonakalise, angidlule-ke kule ndaba. Ngifuna ukusho ukuthi kunofisha abakhulu esihlezi phezu kwabo, o-Agagi, iy'mfihlo ey'nkulu, othi noma ngabe uyalidiliza udonga, uyavuma ngapha nangapha, uyakuvuma lokhu, uyakuvuma lokhu, uze uvume ngisho nokuncane ukuthi ungaze uvume nokuthi ngike nganyathela intuthwane, ngayibulala ngafuthi phela, ngafuthi iy'mpukane. Uvume konke kodwa ube nalokhu ukuthi lokhu angikwazi ukusho. uNkulunkulu uthe ungahawukeli. Uthe ungahawukeli, wathi bulala konke. uNkulunkulu uthe noma ngabe sekutheni, bulala konke. Kusho obonayo ukuthi uzodabukisa kangakanani u-Agagi. Kusho obonayo ukuthi imfuyo yakhona ikhuluphele kangakanani. Kusho obonayo ukuthi ingane encelayo ayikakabi nacala. Kusho obonayo nowaziyo. Kodwa wena usuzogegeleza, ugegeleze uthi hhayi lokhu, hhayi lokhu. Kufana nakho ukunikela bazalwane. Angazi sengingena kanjani-ke, angazi sengifika kanjani. Inkosi uSawuli ibuka ukuthi ezikhuluphele, ishiya ezikhuluphele, ibulala zonke izacile. Konke okuzacile, wena mbongolo, wena mvu, wenani, makuzacile nje kudliwa inkemba. Ushiye okukhuluphele ukuthi uzonikela ngakho, uzokwenza umhlatshelo wokushisa phambi kukaJehova. Ngike ngadlula nje emnikelweni ukuthi sinikela ngezinto ezi-wrong. Uyonikela ngento e-right kodwa ibe i-wrong. Vele masifunda ngale ekuqaleni, kwakunikelwa ngezikhuluphele.
Uma ngabe uthe uyashaya like uma ngabe izidlula phansi kwentonga iy'nkomo zakho, ufuna ukukhipha okweshumi kaJehova. Uma intonga iwele enkomeni ezacile engeyinhle, kwakufanele ukuthi elandela lapho enhle uyihlanganise nale uyihambise kuJehova. Awuzukuyiyeka le zacile ungayihambisi, kodwa uzoyiphelezela nge-perfect kuJehova. Kusho ukuthi njalo uma intonga yakho wena mhlampe angilinganisi uney'nkomo eziwu-30. So uma ngabe intonga yakho izoshaya unamba 10 abe ezacile, unamba 11 ekhuluphele, kuzohamba u-10 no-11. Uphinde ubale uthi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unamba 10 uma iphinde ezaca, usuyohambisa futhi nonamba 11. Kanjalo kanjalo, ngoba kwakufanele ukuthi uNkulunkulu usihambise into e-perfect. Nanamhlanje ingalokho kuthiwa asivumeni izono, ukuze sibe imiphefumulo yethu ibe umnikelo perfect kuNkulunkulu. Uma ngabe sizogodla, kuba khona esikugodlayo, sithe inkosi uyangazi. Once wathi nje inkosi uyangazi, kukhona lokho ongafuni ukukuhlambuluka phambi kwalo muntu onikezwe yena ukuthi uhlambuluke kuyena. Bese kuba-ke lokho kube yisihibe. Uma sizoyilandela le ndaba yenkosi uSawuli, siyathola ukuthi uNkulunkulu wamrejecta, wamdisowna, wamkhipha, wathi angisamfuni ebusweni bami, wabeka uDavide esikhundleni sakhe. Asidingi-ke bazalwane, bantwana bakaNkulunkulu, ukufika lapho. uNkulunkulu uyasithanda ngendlela emangalisayo. Lithi izwi lakhe kuJohane, ngokuba walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuba ilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi. Ukusithanda kwakhe, sidinga ukukholwa bese singabhubhi, sibe nokuphila okuphakade. Sithandiwe bazalwane. uNkulunkulu wasithanda umhlaba ungakasekelwa, aze athi asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Uyazi ukuthi konke uNkulunkulu wayekudala, isihlahla wathi siyomile emhlabathini, wanikeza umhlabathi ijuthi yokuthi ikhiphe iy'tshalo. Kodwa thina wathi usenza ngomfanekiso wakhe. Thina singuNkulunkulu, sinobuNkulunkulu kuthina, waze wasinikeza igunya lokuthi siyobusa konke okukhona emhlabeni. So thina sinobuNkulunkulu kuthina. Uyini-ke umuntu uma ngabe esuka kuNkulunkulu? Useyini? Angeke abe yisihlahla, ngoba isihlahla simile emhlabathini. Uma ukhipha isihlahla emhlabathini siyoma, iphele indaba yaso, sibe yinkuni, sishintshe igama. Uma ukhipha umuntu kuNkulunkulu, uba yini umuntu? Uyafa, angabi yilutho. Simele ukubalekela ukufa okunjalo. Now indaba yethu ithi, qiniseka nje ukuthi ushilo uNkulunkulu. Indaba esiyifundayo la, ikhuluma ngakho lokhu ukuthi uMose wanikezwa indaba yokuthi akakhulume edwaleni. Akakhulume edwaleni. Kodwa uMose walishaya kabili idwala. Amanzi still aphuma, ngoba uNkulunkulu wayeseshilo ukuthi idwala lizowakhipha amanzi. Alijiki izwi lakhe, alijiki icebo lakhe. Kodwa indlela akhishwe ngayo yayi-wrong, ngoba wayengashongo uNkulunkulu ukuthi alishaywe idwala. Now uma ngabe sifunda lapha kwabaseKorinte, 1 Corinthians, abaseKorinte bokuqala, chapter 10, uverse 4 wakhona uthi bonke baphuza kunye komoya, ngokuba baphuze edwaleni lomoya elabalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Kusho ukuthi uMose wayeshaya uKristu. uMose wayeshaya indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayeshilo uma sizohlehla nje
Siyahlehla noma siya phambili. uNkulunkulu wathi ufuna ukuthi abonakalise ubungcwele bakhe. Njengoba ngikholwa, okay, nakho uverse 12 uthi Jehova wathi kuMose naku-Aroni, njengoba anikholwanga yini ukungingcwelisa emehlweni abantwana bakwa-Israyeli. So ukusho kwabo, uMose ukusho kwakhe ukuthi dwala, khipha amanzi, kufana nokukhuleka. Kusho ukuthi uMose wayezofika akhuleke athi, Nkosi, yilo leli dwala othi angize kulo, ngiyacela ukhiphe amanzi kulo. Bese uNkulunkulu angcweliswe ngokuthi uNkulunkulu wayezowakhipha amanzi edwaleni. Kukaningi la sifika khona kuNkulunkulu singazi ukuthi sithini. Kunokuthi uvele uyiqonde indaba uthi, Nkosi, nginale nkinga-ke manje, sibonakalise, yenzela igama lakho udumo, abantu babone. Lisho njalo izwi lithi iy'celo zenu azaziwe uNkulunkulu. Abantu babone ukulinda kwenu, ukubekezela. Nibekezelela ukuthi uNkulunkulu wethu uzozibonakalisa. So oMose kwakufanele benze lokho nje ukuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Kodwa cha, bakucabanga ngengqondo, bafaka amandla abo, bashaya idwala. Ngoba uNkulunkulu wayeseshilo engeke ajike akayena umuntu, akawaqamba amanga. Wayengeke ajike ekukhipheni amanzi. Wayefanele awakhiphe amanzi bese eyabajezisa. Yingakho-ke sebajezisa ithi abasayongena. Yingakho nenkosi uSawuli isijezisa ukuthi ayisesiyinkosi yakwa-Israyeli. uNkulunkulu usemlahlile. uNkulunkulu akasezukumtshela lutho, akasezukuxhumana naye. Wagcina eseze waya kobhula izinto ey'njengalezo. So bazalwane, ake siqapheleni ukuthi uNkulunkulu ushilo. Ngike ngalalela enye i-podcast kaKhalipha ku-YouTube. Ngiyafisa abazalwane sengathi ningayilalela, nike nimlandele uKhalipha. Ukuxoxa indaba engimangalisile uthi ngelinye ilanga bahamba bayokwenza, ubiziwe uNkulunkulu, umprofethi kaNkulunkulu. Waqala ukuhamba nje uNkulunkulu emthuma emncane engakakazi kahle izinto. So nizomlandela uKhalipha ku-podcast i-24 Media, into enjalo angisazi, kodwa nje ku-media into enjalo. Uthi uKhalipha bahamba baya kokwenza i-open air. uKhalipha uphila kwakhe uyalalela uNkulunkulu amthume enze njengalokhu uNkulunkulu emthumile. Kodwa this time uhamba nabanye bayaplana ukuyokwenza i-open air. Bahambe-ke bayenza i-open play ey'ndaweni ey'hlukene. Baqale ngapha, baphenduka abantu basindiswe, baye kwenye indawo nakhona. Mayesebuyile endlini esekhathele, athi, eyi, ngaze ngakhathala. Ithi inkosi uphumaphi? Uthi hhayi, asho-ke excitedly, asho ngenjabulo ukuthi hhayi, besine-open air, sesiqale la saya la, abantu baphendukile ngendlela emangalisayo. Uyaxoxa-ke, uyaxoxa engathi uxoxa nomngani wakhe. Uthi ithi inkosi, benithunywe ubani? Uyayibona le nto? Benza umsebenzi kaNkulunkulu. Baphendukile abantu. Lithi izwi, ophendulela abaningi, usibekela izono eziningi. Ophendulela abaningi eqinisweni kaNkulunkulu, uyasibekela izono zakhe. Kodwa uKhalipha uyasolwa ngokuthi ubethunywe ubani kulezo y'ndawo. And uNkulunkulu wenzile umsebenzi yena uqobo kulezo y'ndawo ngoba uNkulunkulu. Uma nje silibiziwe igama lakhe, uyalenzela igama lakhe udumo. Kodwa manje sithunywe uye yini? Uma sekusixaka phambili, sizothini? Sizobalekelaphi? Bazalwane, ake siqaphelisise. Kuthi lokho esikuthunyiwe sikwenze njengoba sikuthunyiwe. Singanqamleli, singajahi, singenzi ngokucabanga kwethu.
kodwa sifuna intando kaNkulunkulu, sibuze nje intando yakhe kukho konke. Njengoba nje uma ethi uNkulunkulu hamba uyoshumayela endaweni ethize, njengoHezekiya nawe funa isiqiniseko. Uma ungakholwa ukuthi izwi lakhe, funa isiqiniseko, Nkosi, wena ngempela yini, ngiphi isibonakaliso. INkosi iyahlonipha izwi layo, bazalwane. Akukho la ingalihloniphi khona izwi lakhe uNkulunkulu. Ubese uyahamba ukwenze lokho, futhi ngesikhathi usahamba iy'ngqinamba ozohlangabezana nazo uyakuvezela zona. Ingakho ezwini lakhe ethi ningasabi ukuthi niyophendula nithini, ngoba yena uzoninika ngaleso sikhathi into eniyoyisho, eniyokukhuluma. So uma ngabe sizolalelisisa, bazalwane, akuzuba lula ukuchezuka. Kodwa uma sizolalela sigijima, siy'tshela nathi ukuthi siyakwazi ukucabanga, iNkosi isiphile imiqondo ukuba sicabange, mhlawumbe kungaba ngcono uma sizozinikela sithi, Nkosi, ngisitubile mina, sebenzisa uqobo lwami. Akalenzi iphutha, bazalwane, wenza njengalokho efuna ukuthi kwenzeke ekuphileni komuntu. Kungalokho, bazalwane, abaningi nje abafana nami belandwe kude, babuya bathoba, balahla izinto endleleni. Ezinye izinto ay'sheshi ukuwa, kodwa ezinye ziyashesha ukuwa. Kodwa futhi uNkulunkulu wethu uyasihlanza, sihlanzeke okwangempela. Bese thina ngokuhamba endleleni siphinde sithelwe yintuli. Bese kuphinde kufanele siyogeza igazi, bazalwane, leNkosi uJesu elachitheka esiphambanweni. Angeke kuphela amandla, as long as sewuNkulunkulu, it will never ever lose its power. EsewuNkulunkulu omiyo phakade, negazi lilokhu ligobhozile phakade ukuhlanza izono zethu. Okwethu kubuyela kuye, sithi, Nkosi, hlanza ingqondo yami, utuba umzimba wami, ubophe ulimi lwami, ubekele umlomo wami umlindi ozogcina umnyango wezindebe zami. Hlanza inhliziyo, ngoba kuphuma enhliziyweni konke u-wrong. Ingqondo ikhiqiza, ingqondo kahle kahle iyaresponda. Angikazi ngakubeka kanjani ngesiZulu. Iyaresponda ingqondo entweni esuke enhliziyweni. Uma ngabe inhliziyo yakho ilangazelela, angithi ama-chips, ama-fries walangazelela, ingqondo yakho ebusuku izobe isibuyisa leyo nto. Uma usemkhosini izobuyisa leyo nto esemahle ngenye indlela engasafani mhlampe nama-fries ajwayelekile, ngoba kusenhlizweni, kusuke enhlizweni kwakhuphukela engqondweni. Sinikela konke ukuze sihlanzisiswe. Asikwazi ukuyigeza imiphefumulo, bazalwane, asikwazi ukuyigezela. Akufani nokuthatha insipho ugeze umzimba wakho ufinyelele yonke indawo. Kodwa kukhona iy'ndawo ongeke wayiguxunga ngetshe ngoba ngeke ufike kuzona. Kukhona ezinye iy'ndawo ongeke wazibona ukuthi sengihlanzekile ngempela, njengasemhlane, ngaphandle uma uzogeza phambi kwesibuko. So, bazalwane, ake siqaphelisiseni, silalelisise konke nje uNkulunkulu asithuma khona, sikwenze njengoba ekushilo. Ngani usithembisile kuDuteronomy, laphaya kuDuteronomy 28 uvesi 1 wakhona uyangithobisa kakhulu, ngoba uthi nje kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele, siyaqapheliswa, uqaphele nje ukuthi uzokwenza konke akushilo, uqaphele nje ukuthi nje konke ukushilo. Ngikhumbula ngisemncane, ngangithi uma ngithunywa esitolo nginikezwe i-list,
Isitolo sasekhaya sangasekhaya sasikude. Uma ngabe utshelwa ngomlomo uhamba uze ukhohlwe. Ufike esitolo usukhohliwe, uthenga ushukela omncane kanti kuthiwa ethenga omkhulu. Uthenga omkhulu kanti kuthiwa ethenga omncane, ubone ngoba imali isiphelile. So sasesibhale phansi i-list. And wawuthi uma uthatha ufaka enqoleni, uthikhe, uthenga ukutholile lokhu, kuwusayizi ofanele, kuyikho. Uthikhe konke, uphathe iphepha nepeni. Uzothikha konke ukuthi kukhona, ukuze ungathi ufike ekhaya ubushaywa. Mhlawumbe uphindiswe kuthiwa phindela ngoba kwakukude. So nakhona la ekulaleleni izwi likaNkulunkulu, kuthi uma kwehla izwi likaNkulunkulu, kuthi wafunda ivesi, uma uvuka ekuseni, uthi uma ufunda uthike. Nkosi, uma ngabe kungakalungi, Nkosi ngicela ungisize ngidlule la. Uma ngabe sekulungile uthike, sekulungile lokhu, sengikwenzile. Uma kufika ubufakazi, uzibuke. Ubufakazi bazalwane, uzibuke, uthike. Uthi lokhu sengikwenzile, ongakwenzile ugijime uye kwi-notebook yakho, uyobhala, usuyovuma ngesikhathi esifaneleyo. uNkulunkulu wethu uthembekile, uma ethe uyakuthethelela, athi uphose izono zethu olwandle lokukhohlwa. Exactly, wenze njalo. Abesisitha side sikukhumbuza bese uyasitshela ukuthi sengathethelelwa, usitshela ukuthi ngaqoba, sengiqobile-ke lokhu. Lokhu-ke ngeke ngisangithola khona mina sengikunqobile. Ngiyabheka nje uNkulunkulu wethu ethembeka ngendlela emangalisayo. Ngiyaxolisa budlelwane, sesidlulile nesikhathi. Kuningi nje okuye kwavela enhlizweni yami kule ncwadi esifundile, sesiyoqedela ngelilanga ngokuvuma kweNkosi. Mayiphindise iphe ithuba sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho sipha lona namhlanje. Lembuleke Nkosi kulowo nalowo ozolalela, ukhulume nenhliziyo zethu. Uma silalela nokulalela izwi lakho, Nkosi Jesu, siyabonga ukuthi sizophiwa ukuthi sibe ngaphezulu kwazo zonke izizwe, ukuthi owethu umbuso awuzukuba khona emhlabeni, kodwa owethu umbuso usezweni elizayo, lapho sebe sesihlezi nawe iphakade naphakade, siyidlifa lomhlaba. Nkosi, sisize ukuba sibambelele ezwini lakho, singachezuki nakancane. Sisize ukuba sibhekisise esikuthunywayo, sibuyele kuwe ukuze sithole isiqiniseko, sithole i-confirmation. Asingeke siyithole komunye umuntu ngoba akazange adale lutho, kodwa soyithola kuqobo ngoba wena uNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu okhulumayo nomuntu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siphe-ke ukuqina nakuso lesi sikhathi somkhosi. Usiphe ukuba sime nemikhuhlane idede, nezigulo zonke ziguqe zisuke, ukuze wena ubuse impilo zethu ngokupheleleyo. Silalela ukukhuluma kwakho, silalela ukuthunywa nguwe, silalela uNkulunkulu wethu la usiholela khona emkhulekweni. Sisize-ke sithembe wena, asinalo elinye ithemba ngoba uthe qale kusiwo themba kubantu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe. Sesiphiwe ithuba-ke bazalwane lokulungiselela iPhasika. Yilo leli thuba lokusho ukuthi Nkosi, ngiyahluleka. Nkosi, nemali ayihlangani. Nkosi, ngizoshiya bani ekhaya. Nkosi, angikuzuze lokhu engizobe ngikuhambele. Nkosi, ulidwala lami. Ungamshayi uJesu, kodwa umlalele, khulume naye. Nkosi, uJesu uyalalela, iphendule. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga bazalwane. Nkosi yomsinibusise. uJesu Kristu uyinkosi.